Siyabingelela emakhaya nesizwe sonke sase-South Africa. Sinibikela sivela kwinhlangano Ithuleleni igama uMduduzo Mkhwanazi. Ngicela nje ukudlulisa lo myalezo nje lo obalekile nongeza ukuba mude kakhulu. Kade senza udaba lika ndodakazi usisi wethu uJabulile wakwaDlamini. Lo ongazuthi walinyazwa umuntu oshayela itekisi endaweni yasePlantation wazwamkhipha amehlo. Okwethu njengenhlangano Ithuleleni bekuwumlekelelo ukuthi akwazi ukuthi athole usizo lokwelulwa ngengqondo nokuthi athole usizo lokuthi akwazi nokuthi aqeqesheke njengabantu ozophila nesifo sokungaboni ukuthi uphila kanjani nokwamukela empilweni nanokuthi ke i-surgery yakhe kufanele ikwazi ukuthi iphuthunyiswe ikwazi ukuthi imlungise ngoba kokunye kuzokwenza impilo yakhe ibe nzima kakhulu. So ke esidini lobulungiswa nangala noma nakhona phela besikhona ukuthi sibasize ukuthi udaba labo luvele namaphoyisa azalithathele serious ngoba kubukeka sengathi amaphoyisa ngingathi amaphoyisa ngakumseshi kube khona lokho mhlawumbe ukuthi angawuthatha umsebenzi wakhe ngempela serious kuleli icala elinjengaleli elibucayi kanje njengoba sazi ukuthi eSouth Africa isimo se-gender based violence sinzima. So icala lenziwa ngoJanuary kodwa ke bekuze kube manje umuntu bekuthiwa akazaboshwe up until kuze ke approach-ke thina umama bekusiza le ndodakazi yakhe sasukuma sangenelela ke nabo ke amaphoyisa siyathinteka ke ezinye zezikhulu zamaphoyisa ukuthi zibi ukuthi ayikhona udaba kanje sicela nabake balibheke balekelele mhlawumbe ukuthi umseshi liyamesinda mhlawumbe nabo bazama ukufaka igxalaba bamelekelele umseshi ukuthi akwazi ukuthi ngabe yini yenza ukuthi mhlawumbe angabophi. So umama sibe naye ke ngomsombuluko kade sesambe onke ama-step besihamba nawo sibasize ngicathi niwabone ku-YouTube. So kwase kufika la khona ukuthi kufanele sihambe kodaba siyolichazela umphakathi esiliveze okhosini ngenxa yokuqwashisa nokubheka abantu ukuthi babe aware ukuthi nansi i-GBV sabhuqabhuqa abantu besimame nezingane namadoda. So mase sihlangana ngoLwesibili ekuseni umama okhosini umama usefika nezindaba zokuthi ufoneliwe umseshi wecala emazisa ukuthi engathi umsolo osemtholile umseshi. Kukhona ngoba ngithe ngifike ekhaya wafona kubunene amade lokho ifona u69 mangikhuluma naye uyanqamuka as if ngazuthi network ayikho ngize ngifone back nami asithulani bese ngithi mina ngeke mina yami ifoni ngiyayazi ayina inkinga ye-network mangila nje Nazareth ngiyadonsa afona umseshi athi mina umseshi uTembe kodwa manje uya-cut off ngila e-Eddington uThami sengimbambile. Awu kithi mina sewumbambile utshele ubani ukuthi use-Eddington ngathi ngikhona njengamanje nginaye kodwa manje ngingakwazi ukukhuluma noJabu ngithi mina uJabu nginaye ula eduze kwami athi uJabu angakwazi ukumchaza neluThami uThami angisazi noma uthe ncane Zulu ngathi mina angifuni qamba ngamazi sibongo kodwa igama lakhe ngiyalazi nangendlela uJabu amchaza ngayo senginaye uThami wami enginaye kwi-picture yami nje ngeke azangihlule ngisho sekuthiwa ngiyambona ngoba ngingambona ukuthi uyena lo muntu uJabu amchazayo ngathi Jabu umseshi ebuza ukuthi unjani wamchaza uJabu wamchaza wayesesethi lo baba esimtholayo la kuyamesha konke ukuthi uhlala ka-16 kwaDabeka uThami Zulu unamabele sewubaba ngathi mina yebo kusho njalo impela kuthiwa ubaba iyona into nalapho ngimbuzile ukuthi yini ehlulayo ngoba umuntu omsebenzelayo i-owner ayisebenzelayo uyayazi nje igama layo ukuthi ubani uhlulwa yini ukuthi uye kuyona ngathi uhlulwa yini ngathi ngicela uzothatha mina la ekhaya ngiye ePinetown nawe abangani baJabu bayangazi ngizofuna uNcane ngizomthola ngiyazi wafika azange zafika uphendule wathini umtshela njalo azange zaphendule ngingizile nje wangaphuma na-answer. Kwaba indaba ezinhlele ezishayela ihlombe sangena ke emoyeni okhosini
nimzwile-ke noma mesechaza ukuthi-ke ulutholile ucingo oluvela kumseshi ukuthi usetholakele umuntu owenze ububi. So-ke sonke-ke sakuthokozela ukuthi hhayi amaphoyisa asebenzile. So-ke nothi sizokuthola ubulungiswa. So izolo ngeke ngaqala ngathola-ke iy'ngcingo nama-inboxes. Abantu bevele ukuthi hhayi engathi lo muntu othiwa uboshiwe ngathi hhayi ngeke. Unindwa ngobende inyama engazange ayidle. Hayi. Kwaze kwathi ebusuku sengihleli nje kade sengibheka ama-inboxes kwayila ngempela sengithola nodadewabo wakhe-ke usisi nomunye futhi usisi nawo bekhombisa ukuba concern ukuthi sekuvela nama-threat emphakathini waseClermont ngoba bayamazi umuntu lo kuthiwa uyena owenze ububi nakubo bayakwazi futhi. So-ke nawo komphakathi mhlampe ngokuthatha nangolaka nokucasuka ukuthi i-GBV sebekhathele izinto ey'kanje zokuhlukumeza umuntu wesimame nabo bazoyibambela. Kodwa-ke manje sekuvela nesikuzwayo ukuthi engathi kubopheka umuntu o-wrong ongahlangana naye lecala leli. So ngase ngithi nami ngizoke lento ngiyi-verify ekuseni ngayo umama ngoba umama uyena wayefike ne-information ukuthi ufollow umseshi negama lakhe kumuntu ibona bamaziyo ndodakazi benayo umama nokuthi-ke angamdescribe kanjani. Ikhona ividiyo la nizoyizwa umama la khona ayechaza khona nokuthi yini eyaye bezama ukuthi balekelele umseshi ngoba ukuthi usisakasaboni kodwa uyamazi umuntu akade eyiclient lakhe ibelala naye uyamazi nanokumfila ngisho emzimbeni. So abekucela umama behlathi kumseshi ngicela ukuthi usilande ulande ingane ihambe iyo identify lo muntu noma kutheni imbophile ngoba izokwazi ingane njengoba ithi ngeke ididoni izomazi ivoice yakhe iyayazi isimo sakhe sokumeleka emzimbeni iyasazi ukuthi ume kanjani emzimbeni. But-ke it seems ngathi akuzange kwenzakale lokho kwaze-ke kwaboshwa-ke lo oboshiwe-ke nakhona-ke futhi still ayikaze umama nengane balanda ukuthi baye bayobheka lo okuthi useboshiwe. Njengamanje-ke South Africa nabantu baseClermont jikelele nabantu base-KZN yonkana engathi-ke manje sekukhona ney'nsolo zokusongela lo muntu oboshwe licala kuthiwa akalazi uma kuthi-ke ngempela usededeliwe ukuthi akazange achajwe kanye nefamily yakhe. So-ke sithi sizozama ukuthi sizothi no South Africa cala nehlisa umoya but namaphoyisa-ke bengaze akhiphe statement vele kwasekuqaleni ngoba akaza issue statement ukuthi useboshiwe. Umama kuphela owafonela umseshi i-information yaletha umama ukuthi ufoneliwe izolo umseshi wathi usemtholile umuntu. Njengamanje-ke umndeni wakhe ohlalele ovalweni nokwesabela impilo yawo kanti naye lo obekuthiwa uyena umenzi obuthi uboshiwe naye ulwela impilo yakhe la ekhona esibhedlela bathiwa ngathi ulimele. So-ke izinto esiyithola njengamanje kuthiwe ngazuthi akuyena but-ke the confirm statement esikakaphumi njengamanje isikhathi u2 kade lokusuke nje kuseni sizama ukuconfirma naye mama sengikhulume naye ukuthi hayibuwe mama ngicela uthinte phela amaphoyisa okhulume nawo uverify le source ukuthi ingabe umuntu uyena noma akuyenani because ifamily ngapha ihleli ngokwesaba nomphakathi ngapha kuthiwa engathi ama-social network uveza iy'nkulumo eziyinsongo zokuthi bafuna ukuyithathela bona umthetho esandleni. So-ke alingenzeki iphutha ngenxa mhlawumbe yobudedengu obube khona ukuthi uma kuthi kubopheka umuntu o-wrong sengaze kwenzeka umonakalo. But-ke nathi asimazi umuntu othi wenze lento asikaze futhi sibe ne-interest ukuthi sesimbone mhlawumbe siyomdentify okuthi bekukusiza usisi nomama ukuthi bakwazi nabo ukuthi bamukele lesimo impilo iqhubeke phambili. Le enye iphathi iphathi yamaphoyisa kanye nezinkantolo. So-ke sidlulisa lokho South Africa ukuthi sicela amaphaphu niwehlise siyekele wona umthetho udlala indima yawo ngoba silazi khona njengamanje thina sesikwenzile kwethu sekusele kuona ingalo mthetho ukuthi yenze owawo umsebenzi ifune ithole umuntu okuyena yena ngempela owenze lesi simo ngoba igama lakhe liyashiwo usisi uthi uyamazi wayengaqala ukuhlangana naye bese kuyiclient yakhe ebebevele behlale njalo benza lokudayisela lebodesana khona uyamazi ngeke adido uyena. So-ke South Africa lihlala umoya kungaze kugcine kulimale umuntu ongenacala nomndeni wakhe ungenze lutho umndeni. Sithi nje ake sibhekene amaphoyisa ukuthi azokwenza nobulungiswa esikusabelayo-ke thina njengethwele la simi khona kwi-position sikho njengamanje elokuthi uma lo muntu kuwukuthi usengaphandle nalesi sando sakhe asazi ukuthi ngabe ngempela bangaki-ke abanye abasengozini besimame
ngoba ngikhuluma kule position mina engikuyona sengihlalela abantu abama-serial killer ngibe nabo nejile kakhulu. So nala khona kufika khona ukuthi nize nibe nokuthembana nabo because phela manje sejele kwi-environment yokuthi nigcina seniyinto eyodwa kanje, brother to brothers, nikwazi nokukhiphana ifuba. So abaningi bengixoxa nanabo, even ngisho ukuthi abo-Bester, I've mentioned even that ukhosini last year ukuthi even ngisho uBester wafikela kweyami isele e-medium PAP5 number 7 egwetshwa, but ke isimo sakhe ngaze ngasichaza ukuthi nathi sasala ngomncedo ngoba phela wathi efika nje sa-engage naye saxoxa samwelcome singabhekele kwecala njengomuntu phela naye osefana nathi ukuthi useboshisa naye endlini waboleka ifoni ngaze ukuthi ngeselifoni ayisebenzisa kwayekabani yabo waboleka iselifoni ngikhumula kahle nje waze walala lo muntu walala ngabo 3 ntasakusa because wayebhizi nje efonini echat kanti usengena kulama victims akhe lawa ayekade ke ewarephile. So all in all ngizama ukuveza ukuthi ama-serial killer ngihlala nawe ejele ngiyawazi mangabe ukuthi izinto zawo ma esezenza mayexoxa ukuthi kwasuka la kwenzeka ukuthi i-victim yokuqala ngayibulala kanje ngaqhubeka kwaze kwafika lapha umuntu eseboshwa khona. So la esimi khona njengethule njengamanje sisabela ukuthi if ngempela lo muntu esangaphandle nelesando sakhe futhi bangaka abantu asazobathola mawuthi ngempela ungenwe yilento esuke ngela abanye abantu abasuke bayababulala abangananembeza ngoba ngeke ukuthi wayeqala ukuthi avele ungene emobeni aze ngisho indlela kanje useseveza ukuthi ziningi idumbu ethelakala kuloya moba lwana but ke asisho ukuthi uyi-serial killer. Sengibuka nokuthi nathi masibheka nje ngokwethu sizama ukuvula ingqondo ukuthi ibheke phambili uma ukuthi ngempela amaphoyisa akamtholi lo muntu okusho ukuthi inqwaba yabantu abangazokuphepha. So siveza lokho South Africa ukuthi sicela nabantu bomphakathi waseClermont nabantu bonke South Africa ukuthi yehlisana umoya engazothi information ebifike nomama ethola kuyephoyisa nomseshi it negative kanza kwethu la sikhona njengamanje ke any development azoba khona kuya phambili sizobuya sizon update ngawo esidini lelo ukuthi ke kuthiwani uyathola noma akatholakali yini what the next step ukuya phambili. But nje okwamanje ngane zakwethu cela lehlisa umoya ningathathi umthetho ezandleni ukuze kulimala abantu abangenacala. Siyabonga.